ukuthi kwenzakala. Wena nje sibusisa usile. Ngiyafika manje yena lo ngimtshela noma kufanele nesitori Ngiyalele ma ukuthi kahle kahle umfowethu uthini. wafika uSibuma mina ezoboleka u1.3 Sheshisa ngikhuluma. Nini? lefethu awukwazi uzongicasula awuthuli Awukhulume wafika ma ezoboleka u1.3 kumina last week ezofika ezoboleka u1.3 ngamtshela Sibu owestokfela lo 1.3 kunikeza namhlanje ngisilima mina manje esitolo uyangibalekela uyangidoja engafika la manje athi akhumbula isolo ngazomfuna Ngihlala ngifika ku wangicashela la endlini efethu uma usale ngithuma kuwena ethi mhlambe angilanda u200 on hayi efethu ungabona wathi ngithule imali izokhokhwa yimina nje izokhokhwa yimina nje le mali hayi Usiyabhema. ukamba uzothola nayo yonke le mali uzongibona yini athengisayo yini Uyayazi imali uwomoya. Umoya ubukela. Kutha noma kanjalo ufika uzobona If umfowethu kumayithi imali akayazi yini avuka ushukela yini abethetha kamsaba ungena usaba nemali usho ukuthi ngingafike ngikusize ekugcineni uzongitshela ukuthi awusangisabi ngoba ngikusize uhluphekile Wengane zami angiyazi lonto. Umakhelwane ufakazi wami. Mengithatha imali kuyena ngiyamfona umakhelwane ngiyashona. Awunginike uthwele. Ngithumeza angiphikile lokho ma angiphikile yabanje bathi umthumile futhi ezobona ukuthi ngize ngiyamtshela mfethu ngithi okushuthi ngoba waqalwa boleka 1.3 okushuthi nje usuboleka u200 wena imali yanyuka uzoyiletha isiyonke ayihlangene. uthi kuyashisa nje nama maye sengibuyisela lo 200 lo usebuye usuwodwa ngiyambuza ukuthi uphu 1.3 lo ngakunikeza wona owawuboleka uma ngadakazi ngalo ndaba ungibalela izitori ukuthi angiphethe uhlale ngifika uma ngithuma 200 wena ngithuma 300 ngithuma 100 1.3 sukamgama nje azongicasula ngiyazi lo mali azongicasula azongicasula izophuma enkani Anginalo ngishela imnyama. Isenta ngilongishela imnyama njengokutshela nje ngiyabona nje mina amaphilisi angisawalandi ngenxa ukuthi befike bengikhala imali yami ngotili labo uyayithatha ngizwe angisazi ngisho usuku lokuhola ngizwa ngamakhosikazi ukuthi uyahola namhlanje uba wena ushayi uzokhipha lo 1.3 musukuvuka umoya ngoba uzokhashela bakhuluma kahle nawe ake sikhulumeni manje khuluma kahle nawe makhelwane yabona bathi wabengithanda ukushaya ngengaphatha namakhamera manje ngishonipha ngoba sengikhathele wena yebo ma sengikhathele kodwa ake silungisele lento ukuthi mzokwenza njani namagazi ayikho into ezolungiswa la cause 1.3 ngamtshela ngimnikeza lo mjida lo usibuka ngathi 1.3 owestokfela namhlanje kwazi uzongolozela kanje akanayo ophaka bathengwa yimini uyabona ke manje sekufana nokuthi manje usuyamfisa ngithengele iande esho ngidala kangaka usebenza ma bekumele sithathe yonke into yakhe impahla zakhe ifuna lalela ma angithi ukuze azobona ukuthi kahle kahle la emhlabeni umsebenza lesikhohla kaselenkhaya umfowethu uzobona ukuthi wenze njani ngezinto makuwukuthi noma umuthi wena uzommela ke ukhokhe lo mali kumfowethu singaxoxa ke into ezwakalayo umuthi wena uzommela kodwa manje lo mbhedelo siyawuthatha la mafoni lawa siyabathatha neyami makhelwane nekhulu ngiyashwa kodwa ngiyangena athi sinekhadi lami ayikho into azonile ikhadi lempesheni wena uyajwayela wena thina sicela lo
Thina yabo manje lo sifuna ukumfundisa abantu. Mufundiseni usengikhathazile. Amathi angena zonke. Mina kade ngathi ngitshele mina ukuthi ninikeze Bona mayingashawa. Uzoshaya. uzokwenzani? Uzokwenzani? Ukhohlakele. Uzosuke emjondolo, uzoza la, uphethe amakhamera, wasaba amakhamera. Uhlangana nomjondolo njalo kwami, uhlangana Ngoba umjondolo ebusuku uzongena ngawo. Anangishiphuza. Uhamba nawo ubhekela amafoni futhi. Kuzonyiwe. Shanina ungishiphuza. Ngikutshela ngathi imali angiyazi webhuti. Hawu kanti uphendula amasimba njengamanje. Ayithoba ungiphendula amasimba. Kodwa ngihamba nawo Usibusisa unempahla yokugqoka. Umbhede Wema ukamba manga. Bukisa ngami usibusisi, bukisa ngami. Mfethu sathatha. Hey,
Shenge skindile mfowethu. Mani Shenge skindile okungcono. Wena. Sikhohlakele kabi. Khohlakele kabi. Wena ngizokubamba. Sobona. Ngizokubamba. Sizobona. Sizobona. Ngizokubamba. Sizobona. Wena ngizokubamba. Ngizophuma ngani emnyango mina? Mhlangana.